Kristu inkosi. Socela ubaba uPostoli asukule. Khuleka. Khona Jesu ophilayo. uNkulunkulu wethu ngomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ukuthi usigcinile ezindleleni ezihlukeneyo sase sizohlangana la. Asizile kumuntu, asizile ezindongeni zesikole. Kodwa size kuwe uNkulunkulu wethu ngoba uPetro washo wathi Nkosi Jesu singayapi masisuka kuwe ngoba amazwi okuphila kuwena. Sizele amazwi okuphila Nkosi esicela aphume emlonyeni wakho. Ngiyathandaza Nkosi ukuba lo mlomo ozokhuluma kube udaka nje olusebenzisayo sidlule kumuntu ngoba sizile kumuntu. Naye lo muntu ozokhuluma ahlale phansi alalele lokho okukhulunywa umoya ebandleni. Ngiyathandaza Nkosi, ngiyacela ukuthi ube kanye naloyo sithulise imoya, sithulise inhliziyo. Qalekisa yonke imoya ngegunya unginikeze lona kuMathewu 18:18 noMathewu 16:19 ukuthi ngibophe emhlabeni boshwe ezulwini. Ngibophe wonke amandla esitha njengoba ushiwo ngoba seKorinte bosibili chapter 10 verse 3 kuya 6 wathi Nkosi noma sisenyameni usinikeze izikhali ezinamandla okubhidliza izinqaba zikaSathane, ezinamandla okubhidliza izigodo zikaSathane. Siyala konke okumelene nokulalela kwezwi lakho manje ukuba Nkosi kugudluze ushonise esihogweni ukuba umoya ongcwele abuse kuleli klasi njengamanje noma kulendlu. Sifafaze igazi lakho ke Nkosi mabhekene nalesi sikole, sisethelela isibusiso esivela kuwena ekhaya ezulwini ukuba amadimoni angaphinda adlalele kulesi sikole. Sifafaze igazi lakho phezulu kwamaklasi onke nangaphakathi lapho sihlangene khona. Sithi ngegama elinamandla likaJesu Kristu ophilayo owayefile emva kwensuku ezintathu wavuka wabuye ephethe ihluthulelo zokufa nezehayidesi. Siphambi kobuso bakho Nkosi siyala yonke imoya ukuba isuke. Sisho isivumo sinikeze sona kwabesibili chapter 2 Philippi verse 11 othi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabulela kakhulu kuPostoli egameni likaJesu. Sizoqhubekela masizwa. Siyabulela kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyabulela kakhulu bangcwele. Sizocela umama uMfundisi asondele phambili egameni likaJesu uzasakuletha ucacisa nje bangcwele. Ngiyacela uPostoli ucacisela abantu uqala ngaphambi kwakho konke. Kukhona ama-toilet bekufanele bangiqale ngayo bangcwele le ndawo. Kukhona ama-toilet angaleki egcineni ngoba kusesikoleni. Kukhona ukuqala ngakwabesilisa ulandele abesifazane. Akhona-ke angaleka ngemuva amabini wona-ke ayaflashwa nokuflashwa. Haleluya. Sicela uba-ke kukhona izinto ezilungiselwe nje
ukuthi-ke konke kwenzeke kakuhle ngalapho ngale nje ngasekugcineni. Ongivanga-ke mhlawumbe uyawuphinda uze simcacisele kakuhle okanye simbonise uJesu Kristu inkosi. Sizohlabelela chorus bangcwele. Xa siza apha ngaphambili kukhona konke ndiyacela nje uba omile ocelayo azoyenza loo nto esizobe sicele ukuthi azoyenza uzoma apha, hhayi ngoba-ke bangcwele kukhona into ethi ukuthi nje njengoba ndibona uze kuvakale uveterizeke. Ngenzela omunye mhlawumbe ungaqondi angathi hhayi kukhona into sima njengonibona ndime apha phambi kwesiphambano. Akuso ukuthi-ke mhlawumbe kukhona into engapha yakoloko, ndikwenzela nje ukuba i-view yomuntu omile. Uba baninzi sizawucela beme ngale kuze lowo oza kule ndawo azoma nje abuloza ukhuluma lodwa. Nemizuzu-ke ndizawucela ukuba Nkosi yam sithathe ubamba ixesha, andizocela umuntu abe ngaphezulu kwa-5 minutes. Andiyitsho-ke izwi sendithetha uba abantu endibacelayo mhlawumbe abazowenza loo nto uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Ndiyacela-ke ndizawucela ngoku ozawuza ngaphambili azozake. Haleluya. Ake sihlabele sithi Nzulu yemfihlakalo, Nzulu yesimanga ezalise umhlaba nesibhakabhaka. Ake siphinde bangcwele sizodumisa apha inkosi yamakhosi, sizodumisa owasenyuka Sibali. Andifakazi kodwa Nkosi yam ukuba ndiyafakaza, ndincela ukwephula ixesha ngoba lithe abantu ndizocela ukuba strict kanyana. Umuntu ngamunye angadluli noba nje wenzani ungadluli ku-5 minutes ngenxa yexesha. Haleluya. Make sitsho sonke. Sicela ukumazi u-MC, asimazi thina abantu. Haleluya. Ndiyaxolisa Nkosi. Ndiyaxolisa bangcwele u-MC uMrs Mphalo, umama uMphalo walapha emzini. Jesu Kristu inkosi. Umama uMphalo bangcwele owenzelwa inceba umusa, inceba nesixhosa. Ngeke ndilande ngoba ndingamosha into eziningi ukuthi unilandele uJesu Kristu inkosi. Sindisiwe bangcwele, ndiyamthanda. Ngabo ndithi inzuzo esimanga. Nzulu yemfihlakalo, Nzulu yesimanga ezalise umhlaba nesibhakabhaka. Nzulu
onento emshisayo eze ngaphambili mamkhulise azosamkela.